cha nje bafowethu babukeli esingaqala nje sikuveze ukubonga nje kakhulu isupport abasiphe yona kodwa nje inhloso yenhlangano noma inhloso yombutho akusukuvula ukubandla kodwa inhloso kwakuzothandazisana nje ey'nkingeni esibhekana nazo endleleni yomasamba kwakuthi nje sizokhulekisana kodwa futhi sesibonile umphumela kwabanye abanye sebeyasebenza abanye sebephumelele empilweni so nje sibone nje kubaluleke kakhulu ukuthi-ke asihlangane sithandaze singabafowethu singagcini ngokuthandaza ngamasonto kuphela kodwa nje kubalulekile ukuthi naphakathi neviki or nama-Friday abesihlangane sithandaze sakhe futhi ubunye singabantu baseZulu. Sondela mfanje umuntu kunjini nje umuntu nje yiyo-ke le ndoda yakhe le woman of God so emagama encindezini ikhona ngithi mina ufuna sihlukanisa umholi nomphathi ya umholi noma izimvu zilahleka uyakwazi ukuyibekezelela ayibuyise yebo kodwa umphathi ufuna ukuyiphatha noma seyishoda enze okuphambene so ke ikhona incindezi kakhulu engifisa ukuthi nje nabaholi abakhona eSnake Park bengakhathazeka kunabandla uzobengazathi yakunyathela kwena bathi uJohn abantu abasithizatha kanti ungaphinde ukusho amasu ukuthi mina ngaze ngahlupheka Ithule usabelo kwaZulu production abayibiza ngama 2K centuries yiso leso sikhathi ke leso ke singabantu bombutho baseSnake Park ke so ibandla lami la ngikhoza khona iUKK ngaphansi kwabakhanyile okhona la around iSnake Park umbutho ke lona ke ngifisa ukwenza okungajwayelekile ngaso sonke isikhathi njengamanje ngizothanda ukuthi ngifake noma mhlawumbe ngibize abayingxenye yombutho basitshele kahle kahle ukuthi lo mbutho lona lo mbutho abawenza la eBloemfontein umbutho wani ngifisa ukuthi ke umlaleli wami lapho ekhaya abalaleli ningabanaki ke abangaphandle yibo abayingxenye futhi nabo umbutho lona ngizoqala nje ngoba Mtsibani uzosichazela kahle ukuthi ikahle umayelana nani ngendaba yokubalaleli bami emakhaya ke ngisacela nje ukusondeza nje umfowethu lapho sondela nje mntawami akekho umuntu la eduzane awuchazele kahle mfowethu ukuthi uba igama uqhamukapi ubuyapi yini ulana igama uSiphiwe Junior Nzibande iqhamuka la eSnake Park eBloemfontein iyamahloni lendoda ngibuya ngokomthetho ngiyeSwatini mara ngapha la eSnake Park la eSnake Park ibandla ngabe mhlawumbe ukhoza lona yiliphi bani babophethe ukhonzelwaphi ibandla enkonza kulo iMorning Star Church of God inkanyezi yokusa ngiphethe babo Archbishop Zwane ingathi uyamcabanga uBishop Zwane wathi awumazi kahle okay cha siyabonga kakhulu cha akusixoxele kahle since ever uzaliwe nje umbutho yini mhlawumbe oyizuzile noma mhlawumbe kukhona umehluko okhona ngathi nje kubantu ababukayo la eSnake Park noma mhlawumbe abamangele ukuthi umbutho nisiphatheleni ngombutho akusichazele nje mhlawumbe ngombutho noma mhlawumbe ungezukunaba kade usibekele nje okukhona yini oyizuzile ngombutho umbutho into engiyizuzile ukuthi sisiza abantu mahala sifuna ukuqeda lento yabathandaza abafuna imali ebantwini number 2 nabantu bayithola imisebenzi embuthweni futhi iyasiqoqa ngendaba yombutho cha siyabonga kezwala kubonakala ngazathi kukuhle kakhulu njengoba uthi uphuma kubabuzwana ungakuthini kubaphathi abakhona surrounded iSnake Park mhlawumbe abangaboni kahle mhlawumbe bafuna ukubona ngenye indlela ungathini kubona ngifisa ukuthi uthathe lo mlayezo lo uphose kubo ubatshele ukuthi mhlawumbe sakho kubandla noma mhlawumbe umuntu okuthandaza noma nje society kubaholi abasiphethe abala eSnake Park nje abaningi sifuna ukubazisa ukuthi isikhathi na akunabandla elizovela la kumbutho siyakhuleka futhi singathanda ukuthi nabo lesinye isikhathi baphinde beze bazosisupport njengoba bathi indlela ibuza kwabaphambili akunabandla futhi sihlale sibatshela nangama-Friday ukuthi abaphethwe ngama-Sunday abayemabandleni cha siyabonga kakhulu sungakhuleka futhi sungakhuleka cha siyabonga-ke bafethu elanga umfowantsibande ukuthi udabuka eSwatini kodwa-ke uhlala khona la eSnake Park akukho ukuthi ngiyagcina lana kusenza okuningi
esazokuphinde futhi ba interview ngifisa ukuthi sihambe ngokuqonda nangobuhlakani uzobe laphathi amen. Kusenjalo ke balaleli yabona kuyenzeka yonke into yami bathi ihamba ngohlelo. Angithi manje angifuna ukubonisa ukuthi le nto ayikho ngamadoda kuphela. Kusinentsha, sinabantu abadala, sinogogo, sinobaba, nomkhulu. Kanti futhi sinawo nodonci laba abancane. Okwamanje bafethu ngizocela omunye udadewethu aze naye futhi la ngaphambili azoxoxa kanye nathi ukuthi since ever kulomuntu uzoloko uzesigidakida nje ilokhu njalo tosondele sizokwazi ukuthi uzochaza ukuthi wena ungubani wakwabani ufuna lapho sawona ntombi uyaphila kodwa ungani uzokushela ungabheki mina cha awuchazi ukuthi ubani wakwabani. Okay, igama lami uLondiwe kaDlamini Isibongo. Ulondiwe Dlamini Isibongo. Lelo Dlamini bahluke kaningi khona lo wakwaZulu khona lo waseSwatini. Inkosi Dlamini lo waseSwatini. Umbamba. Ngathi nakho umhlobo noNsimanje nje kwenzenjani? Ngathi nakho umhlobo nje. Hayi sihlobo sami impela. Cha awusitshele kodwa uthi usunesikhathi esingakanani lapha emuthweni? Anginaso isikhathi eside, I think na 2 months. Na 2 months. Ayikakahlala ngezinqa. Hayi cha. Nisalala ngesisu. Hayi. Cha awuchazeke kulo 2 months uhamba la umbutho. Yini oyibonayo enhle embuthweni mhlawumbe after certain time ungabona umbutho ukanjani siseva ungenele 2 months ubuka ngelisini njani lo mbutho? Ukubuka kwami ngobuka nje njengabantu abanothando and kuyakhulekiswana and uma ngabe ukholelwa emkhulekweni yonke into iyenzeka. Mina sithi ngingenile nje la kuningi okuya phambili kuningi angikunquma manje. So that is why nje ngijabulela kangaka engiba active. Wow, cha siyabonga. Yazi ngiyakuthanda phela okuhle kufanele kube khona noma mhlawumbe ukuphinde kube khona. Ukuphinde nje kube khona. Ngikhona into engifuna ukuyibuza ukuthi angithi phela ngiyacabanga ukuthi embuthweni bakhona abantu besifazane kaningi ey'ntweni zokuhlabelela nazo zonke izinto. Naye libukane kanjani lapho? Akanawo lo mhawu lowo. Cha ngingazi kwabanye kodwa nje for mina anginawo futhi nje ukuthi nje ngiyakujabulela ukuba nosisi and ngiba yilo muntu othi uma esengenile la ngizelela into engiyizele okunye anginandaba nakho. Yezi vele kuba khona ezama-girls kube nalawo mahlalawo kodwa nje njengami mina ngisuke nje ngizokhonza ngiphume ngihambele. Hawu amahle kamazi. Into engifuna ukuyibuza-ke yokugcina ake sithi usuyabhekana-ke nale nkinga-ke le nale nkinga uyabhekana nayo yangiphazamisa lo muntu uyabhekana nale nkinga ukuthi mhlawumbe seniyahobhana ngendaba yomculo kukhona ukuthi into engathi mhlawumbe ungayeka noma mhlawumbe ungagqugquzela ukuthi ube kanjani ungabhekana kanjani leso simo leso? Angeke ngize ngiyeke uma ngabe ngibhekane nalo muntu lo ngizomfeyisa nje sihlale phansi sikhulume naye ngimbonise nje ukuthi lalela sibadala asenze into okudala singenzi izinto zabantwana. Cha nje mina vele angiyithandi lento yokuthi ngizothi ngoba nakho bese cha sizokholweni phela. Hayi cha siyabonga kakhulu kodwa ebese ngikulimele idabethu uzokwazi ukuthi ngikudedele ngabe ukhoza kuphi? Okwamanje akunali cha phela ngibona umuhle ugqokile uhambe kodwa lawo ukhoza khona kwakuphi? Kwakusemanetheni emakhaya. Uba kubani baba wayiphethe? Obamavimbele. Ngichasa ubonga baba mavimbele kusho ukuthi ngaso sonke isikhathi uzosenzela awakabo la ungakhetha khona ngoba phela ngizwa ukuthi uMsibande abafuni umuntu ongakhozi la ebuthweni. Hayi no la eJozi khona la ngikhonza khona ngapha eDavidson bathi angakabi full time. Full time ubaba lo uphethe ubani khona lapho? Ubaba Shongo. Hawu cha Shongo kungenzeka amafuthi amathuba abe maningi nayi incekazi yakho la ithi yagcina ukhoze ekhaya nawe isandla sesibili engathi imisebenzi abefundisi imihle ungathini-ke babushongo bese kubona usula embuthweni kanti uhambela bona ungasavele eDavidson futhi athini amazwi engibuzo kuye uthini alwe noma mhlawumbe athini aqonde athi nje kimi uNkulunkulu munye bakithi asiwe ngisahamba nje lona lelo vangeli amen usubakhuleka sisi hayi-ke kanti labasekhaya yiyo-ke into enjalo niyakuba-ke uyabuza usisi nayo uyakhonyuluka ngendlela akhonyuluka ngayo iyifiso anazo ngaphakathi ngombutho siyabonga kakhulu okwamanje asibambe lapha mfethu sokuya ngabanye sesiphinde sabuya futhi njengishilo ukuthi sizolokhu siphuma nje sihamba nje endleleni
kuseyiyo futhi indaba yombutho ukhumbuze phela kusengaphansi kwe-production ama-2K Centuries njengamanje senza umsebenzi omuhle kaNkulunkulu sifisa ukuthi nalo obona kukubi abone kukuhle asiyithengisi-ke asinjani kodwa siyalilethela-ke ama-results njengoba phela uqale ukuzalwa kuze kuyofika ekugcineni ngenhlahla nje enkulu siphethe-ke abantu-ke mhlawumbe abahlangana ngekhanda njengamanje sizocela-ke umfowethu wakwaMazibuko ukuthi asondele nje nganene azosondela nzima asizokuthatha isikhathi eside anti ndiyabuka nje iy'ngwevu ney'mpandle nazo zonke izinto khona sawona futhi kunjani hayi siyaphila futhi awusize futhi igama lesibongo uMandla njengokwaMazibuko khona la eSnake Park uMandla owakwaMazibuko khona nabantu bayesaba ikhamera uyakhofozela okay kodwa sikho-ke lapho mntakama asingeze ukulanda kakhulu ngizwa ngoba kuthiwa nendlela ngisayothandaza awuhlele kahle mfowethu ukuthi umbutho lona umbutho nenzani ngoba kulento engifisa ukuyiqonda nomunye uchazile ngendlela yakhe ngifisa ukuzwa ngawo ngenze ukuthi mhlawumbe ama-vision wethu nama-views wethu awafani ukubekela esinye isithombe komunye umuntu lapha ngaphandle ongathandazi ohleli khona lesinepha ukuthi ungathini kuyena umbutho lo uyini wenzani cha nje bafowethu babukeli esingaqala nje sikuveze ukubonga nje kakhulu i-support abasiphe yona kodwa nje inhloso yenhlangano noma inhloso yombutho akusukuvula ukubandla kodwa inhloso kwakuzothandazisana nje ey'nkingeni esibhekana nazo endleleni yomasamba kwakuthi nje sizokhulekisana kodwa futhi sibonile umphumela kwabanye abanye sebeyasebenza abanye sebephumelele empilweni so nje sibone nje kubaluleke kakhulu ukuthi-ke asihlangane sithandaze singabafowethu singagcini ngokuthandaza ngamasonto kuphela kodwa nje kubalulekile ukuthi naphakathi neviki or ngama-Friday abesihlangane sithandaze sakhe futhi ubunye singabantu baseziweni uyakuzwa uyezwa mlaleli ekhaya uyezwa ukuthi kuhlelekile kuhamba ngolayini cha Mr. Mazibuko awungichazele la umbutho ubona ukanjani eminyakeni emihlanu ezayo noma mhlawumbe eminyakeni emibili ezayo engingakusho ngibuka abafethu be-strong kakhulu ngoba uma siqala nje uma ngikhumbula saqala kwakusebusika nesikhathi sekubanda ngampela kodwa nje sayakhona ukuqala sahlangana saqhubeka saya phambili so nje mengibuka ukuthi since siqalile phakathi nonyaka I am sure next year impela sizobe siseklasini ngendlela okwenzeka ngayo abafethu bayiphatha kahle noma izinto zikhona ngoba phela sisebenza ngabantu kodwa nje okuningi kuba kuhle esikwenzayo futhi abantu bayancoma kusho nje ngisho next year or next of next year impela sizobe sithandazela eklasini waya ngama-Friday ngendlela nje sibuka kwenzeka ngayo usiyezwa-ke injongo la engifuna ukuyibuzisa kahle ukuthi emva kweminyakeni emibili ethathu ezayo umbutho mhlawumbe singabuka njengoba kuthiwa umbutho waseSnake Right singatholani kuwo umphakathi ungazuzani mhlawumbe lento niyenzela isisu senu noma mhlawumbe niyenzela umphakathi akucacise nje kahle lapho engingakusho nje inhloso yethu kahle kahle senze thina kuphela kodwa nje masikhuleka noma sikhulela sike sikhulekise wonke umuntu senzele nje umphakathi ngoba nathi siyinhlangano uma ukuthi nje endaweni ukhona abafethu asibaziyo mhlawumbe kuvela isifo sike sihambe siyophonsa siyinhlangano kuningi nje sikufisayo esifisa ukuthi inhlangano iqhubekele phambili asigcini ngokuthandaza nangokuzungeza kuphela kodwa sike sifisa ukuthi abantu sibasize nangemisebenzi nangokulekelelana nje kwezinye izinto empilweni asigcini nje ngokuthi sizothandaza kuphela kodwa nje siyinhlangano sifisa ukuthi-ke sibambisane nathi nje nomphakathi wonke ungapheleli nje lakithi kuphela mahle amazwi kuyezwakala balaleli emakhaya ngiyacabanga ukuthi okuningi usekuvezile usegonyulukile kodwa-ke kumele sithole uman of God umuntu owathunywa ngezwi phela ngithi uyedwa umshayeli bese-ke akwazi ukuthi alayishe iy'ngane zesikole Mr. Mazibuko siyabonga kakhulu ukuthi ube nathi lapha siyathemba ukuthi njengoba uvalwa nje ungathini nje njengoba iy'nsuku nje zikaDisemba njengoba ziyiqalile nje ney'ngozi zakhona ungathini embuthweni nangaphandle kombutho akekho nje umhlaba wonke jikelele engingakusho ngingaqala futhi ngiphinde ngibonge kubafethu bonke abasibambisile endleleni sihamba befika besivakashela abafethu abafikile bangena enhlanganweni sibonga kakhulu
Ngingakusho nabafethu uma behamba baye emakhaya ngoba abaningi bayahamba baye emakhaya engathi nje lezi singahamba kahle sibuye futhi ke next year sisaphelele bafethu enhlanganweni nabafethu bonke abahamba baye emakhaya uNkulunkulu nje ngathi ngabagcina endleleni yabo abalonde bahambe kahle baye emakhaya yilowo nje ngingakusho kulelo cha siyabonga mfethu nizokwazi ukuthi ngidedele ngiyabona ngathi uyaphuthuma hayi ikhamera nje babuka abantu bezwe lapho labantu bona kube basiza ogcina kubuza othi kulabantu noma mhlambe kubaholi abanesihlava lesesibi ababuka ngazathi mhlambe lapho kubandla noma niwisa amabandla abo ungathini kulabo bantu labo ukuze bezokwazi ukuthi bagugumezele ngingane ukuthi phela badedele mhlambe ukuthi izokwazi ukuthi zizothandaza kunye nani. Siyabonga kakhulu mfethu ukuthi uveze lelo daba esingakusho nje siyinhlangano sike sikuphasise kakhulu ukuthi abafethu ke abahambe bayokhonza emabandleni wabo ngoba nasenhlanganweni sakubeka umthetho wesisekelo ukuthi nje ngama-Sunday asimemali ngoba wonke umuntu usuke ephethwe noma phethwe sike sifake lowo mbono or sifake lokho kuqhumezela ukuthi abantu abahambe bayokhonza emabandleni bayinikele ngoba akukuhle kahle umuntu ongaphethwe kodwa nje abaholi abayidedele ingane emabandleni la asakhe kubandla futhi inhlangano ayisebenzi ngamasonto igcina nje ngeSaturday nangeFriday kuphela ngeSunday sisho umuntu akahambe kwamabandleni akhe futhi noma kuthiwa iFriday uma ukuthi ebandleni lakho kusuke kune-event hambe ebandleni lakho ngosakubeka lokho umlaleli wethu ukuthi uma kune-event ebandleni lakho yekela inhlangano uhambe ebandleni lakho inhlangano iza ngemuva kunebandla lakho iloko nje sakubeka siyinhlangano sokuthi abaholi abakhululeke ngenhliziyo ezimhlophe la nje sisakha nje ubumbano asakho kubandla futhi ke siyagcizelela lokho kakhulu ukuthi abantu abaye emabandleni ngamasonto. Hayi siyabonga mfethu siyabonga kakhulu okugcina esengisho ngakulibala kubalekile lokho siveze ngiyabona ufakela amakhazi ejazi elokugcina eyaphi yabathi hlukile yinde kakhulu kunamanye kodwa phambili ekugcina mntana uthe uMandla Mazibuko right ukambe uMandla Mazibuko uphethwephi uluswe kuphi isibaya phela siyafuneka ngithi kumele sibe nabaholi esazi ukuthi uMazibuko mayisenenkinga siya umholi bani ngoba abantu bayehlupha asifuni igebengu eziziholayo ake sizwe ngaba siyabonga kakhulu mfethu leyo ijulile kodwa ke sizokuveza bazalwane namanje ngisasho ukuthi uMandla Mazibuko ngiphethwe bazalwane UKM ukukhanya komusa kuba kuximba bazalwane ezonde emathafeni ngicabanga ukuthi i-leadership yonke ngokuningi la sikhonza ngokuhlukana so kodwa nje into ebalekile kakhulu ukuthi nje sakhe ubumbano befika usungakhuleka babuzondi ubamncumayo ezondi abantu baximba ubaximba yaxolisa abaximba ubaximba usezondi lapha ya ezondi useduzane ke uyakhona kunezinto engizilalelile lapha ukuthi kuthiwa ububandla abakhiwa lapha mlaleli wami lomuhle bathiwa number 2 nongakhozi kumele ahamba yokhonza bamfuna umuntu ongakhonzi othandaza kulomuntu okuhleke lokho number 3 uwe acelakala ukuthi abaphathi lehlisa ushukela ukuthi bangaboni ngazathi siwisa amabandla cha kuyezwakala Mazibuko kodwa nje manje sizoya ku-Man of God okwamanje ake siyothengisa abantwana bese siyabuya leso sikhathi ke bafethu bengishilo ukuthi ngizoliphathela uMan of God uNkulunkulu emuhle usondezele njengoba bengichazile ukusho ukuthi uyedwa umshayeli we-truck noma webhasi noma uthisha omkhulu esikolweni ngicela ngawubangi ningamangali umsindo ongaphandle mlaleli wami kuseyiwo umbutho lo esaba ngawo njengamanje sizokhuluma noMan of God umuntu owathunyelwa izwi phela angeke sithunyelwe sonke njengamanje ngizocela ukumsondeza umholi uMahlaba asondele nje iduzane sizokwazi ukuthi azosichazisela kahle ngalo mbutho ukuthi kwakuyini uNkulunkulu wayetheni kuyena ukusuka manje kuya phambili ukusokeza kanjani khumbula phela ukuthi siyatholakala lapha ekhasini lethu umbutho wase Snack Park lapha ku TikTok na ku YouTube sizotholakala maduzane Facebook sizotholakala okwamanje yimi naye sikhona la kule production yethu khumbule phela ukuthi ama 2K Centuries sondela mphathi umuntu kunjilo nje
Yebo umuntu nje. Yiyo ke le ndoda yakhe lo man of God. Sawubona baba. Yebo njalo. Kunjani? Siyaphila. Sacela ngiphi igama nesibongo. Oh uzamana umahlaba. Ubaba uZamani wakwaMahlaba ukwathi lo baba lo ongizalayo noma mhlawumbe ongiphethe ngokwamoya uthi kunamagama owathola endleleni wazalwa eUzamani wakwaMahlaba ukuhamba endleleni kwaedeke elinye igama elithi baba elithi ubaba awusichazeleke baba uchaza ukuthi kwakwenze njani uNkulunkulu azozafike kuwena akhulume ngale ndaba yombutho yini wofuna kwakho ubandla noma mhlawumbe uzofoma noma uzonja awusichazele kabanzi Cha kwangasikhona ukufoma ukwakha ubandla ukuthi nje sikhule kusane sisizane sibuyisele nje nozalwane ukuthi sime ekukhulekeni ngoba siyamethemba uNkulunkulu ukuthi mase sikhuleka lethizwa izwi lithi ke ogulayo akabiza amalungu ebandla amkhulekise uGalatia amgcobe ngamafutha injongo yethu kwakukhuleka nje kwakungekho ukutheni ngiyathemba futhi ukuthi sisazokhuleka ukuqhubeka nabaholi nje bonke asinasikhethi bani kodwa nje masokwenza nje waseziyoni ngoba siyakholela ekuthandazeni. Okay cha kuyezwakala awungitshelekela injani incindezi since ever umbutho uwakhiwa sisine park sengisho ukuthi mhlambe kubaphathi noma emphakathini lo wasisine park injani ngakwena incindezi awekho yena amagama afika eziswana ukuthi hayi mhlambe inhloso yakho kwenza 1 2 3 uwenze njani mase efikile lawo magama lawo emagama encindezini ikhona ngithi mina ufuna sihlukanisa umholi nomphathi ya umholi noma izimvu zilahleka uyakwazi ukuyibekezelela ayibuyise kodwa umphathi ufuna ukuyiphatha noma seyishoda enze okuphambene so ke ikhona incindezi kakhulu engifisa ukuthi nje nabaholi abakhona eSnake Park bengakhathazeka kunabandla nabo ezophazamiseka into esiyigqugquzela ukukhuleka nje kuphela umuntu nomuntu uma kuyisonto ahamba yena aphethwe khona. Imlalelo wami emakhaya uyayizwa lento le umuntu la ephethwe khona akahambe ayokhonza khona ilunga lombutho kuthiwa alihambe imlalelo wami ekhaya liyokhonza la likhonza khona kuthiwa la hayi la akuvulwa ububandla akuvulwa ububandla usho njalo nawe eduze wami ngiqhube ngihlabe futhi njengoba ke uNkulunkulu esekhulumile ke nawe usethi usengibuza ukuthi mina njengamanje umbutho sowakhekile eminyakeni emibili noma mhlawumbe emithathu ezayo ufisa ukubona umbutho ukuliphi izinga sifisa ukuthi ubone ukhule kakhulu noma sisekhona noma sikasekho kodwa nje ukhule bakhula abafowethu sikhule nodadewethu siye phambili sibambile kakhulu uzukhule ukuhloniphana nokubekezelelana nokuthobelana ingakho sithi nje wonke umuntu emukelekile konke siyakubukela kodwa nje masizobekezelelana esicicizelela kakhulu ingakho sakugcizelela ukuthi umzala noPhetho akahambe Sunday ngoba sibulala ukuthi ngamanye amazwi umbutho awunankonzo Sunday noma ungamisa isiguqo umbutho ngeke uzubone because sigcizelela ukuthi singayitholi sesixabana nabaholi abaphethe ilokhuzana amabandla ngokwehlukana so yilokho nje sikufisa ukuthi ukhule kodwa uyokhula masihloniphana sibekezelelana. Cha ukezwakala mphathi uyazi uyanginqamula imibuzo yami yonke uyiphendula ngakayibuzi uyiphendula yonke ngakayibuzi kodwa ke kulungile bamahlaba lokho kwenzayo ngazathi kungakuhle isineminyaka emingaki noma mhlawumbe isinenyanga engakhi ingane kaThozi sengisho umbutho noma ungakawuqeda unyaka noma nginasho ukuthi unesikhathi kodwa nje unenyanga nyanga engithemba ukuthi ukhula kahle ngoba nezimo esibhekana nazo kulesi sikhathi esincane sisakwazi ukuthi silungise esifisa ukuthi nokuya phambili singakwazi futhi ukuthi silungise ngoba ukubekezelelana kwenza ukuthi sithobelane nenkinga noma zikhona siyakwazi ukuyilungisa ngoba injongo yethu ukukhonza uNkulunkulu
Hawu cha ukuyezwakala siyabonga kakhulu siyabonga mphathi sengizokudedela nje lapha ngiyafisa ukubuza lo mbuzo kodwa kulento engishaje kancane ukuthi ngawubuza kodwa ngicela ukugwinya emlaleli ekhaya mhlambe leyo sengiveza ngelinye ilanga okwamanje ngicela ukumxolela nje umphathi ngisafisa ukudedela nje ngamanje ngifisa ukuthi unikeze mhlawumbe izingane zakho noma mhlawumbe izimvu noma abafowenu amazwi enkuthazo njengoba sibheke kuDisemba ukuthi baziphathe kanjani noma mhlawumbe baziphathe kabi amazwi nje enkuthazo ongawathula ezweni lonke jikelele kanye nasembuthweni kanye nasemphakathini ophila kuwona engakusho sekuyilesikhathi kaDisemba jabula uzibheke uzihloniphe noma ngabe yini ekujabulisa ungiqi akusiwona umsebenzi wethu nje abaholi ukuthi sijaje abantu kodwa kubalekile zihloniphe kunezwe lithodlayo angamphazamisi ongadli angamphazamisi kahle uNkulunkulu akayithandi disturbance bazalwane umuntu akamela khona kodwa kuphetha konke ukuzihlonipha nokuzigcina ukuze sibuye ngonyaka ozayo siphelele ungenazi crash ungenalutho uyayizwa ke lento umlaleli ekhaya balaleli bami emakhaya kuthiwa niphathe don't drink and walk don't drink and drive niphathe kahle nabehlayo usho njalo umphathi nami noyiduze wami cha siyabonga bamahlaba sesizokudedela yini waphuthuma ngawo uphuthuma yezwa vele kuthiwa nendlela niyothandaza ngiyezwa kuthiwa nendlela kodwa ke eyokugcina ke le ncinci ifoco eyokugcina nje incinci ifoco umbutho njengoba wakhiwe noma mhlawumbe usunguliwe ibuphi ubuhle obubonayo kubona ubuhle sebukhona lesa sikhulekela ukuthi abafowethu bawuthole nemisebenzi siyayibona ukuthi lokho kuyeza khona basavuka betohoze namanje ubona siphuthumisa kwenye inciko sihambisele umkhuleko siyoyikhulekisa naye kodwa sime kukho sime kuthenini sikhulekisa umuntu onethemba awukwazi ukuthi sikhulekise kanti ithemba awunalo ufuna umuntu onethemba kuba thina nithezwe eBhayibheli asihambi ngokubona kodwa sihamba ngokukholwa so yingakho siphuthuma manje ukuthi siyoyikhulekisa inciko yakithi naye ubone umehluko inesikhashanyana ikhona embuthweni endleleni ngifuna ukuthi nje azikho inkotho emile zikhonkotho ehambayo so whatever sidibana naye embuthweni vele ukuthi obumbutho uyaqhubeka esifisa ukuthi futhi uqhubeke ungaphazamiswa yilutho yilokho nje hayi cha kulungile bamahlaba usungakhuleka emlalelo wami omuhle emakhaya ngiyathanda ke nilalele nizwile ukuthi kukanjani kuhamba ngokuqonda nayo yonke into abanye bashintshelwa izisu makuza entweni ezifana nalezi bayolahla yebo ke sanibonani sesiphinde sabuya futhi ngixolise ukubuya sengishe la sambile ke sasafika endaweni yaseSlovo siseslovo lapho phenduka nje nayo naba abafowethu basathamunda nabo benza konke phenduka nje nabo besifuna nje ukunibonisa sisasenabaholi sisaqhubeka ngicela uze nje futhi sizaqhubeka woza mfethu ngandende woza futhi bazobuye bayiqhubeka sanibona inkulumo yake sinobabqwabe lapha from eMrafu weza ngapha eSnake Park sondela la umbona babqwabe sondela futhi ungaqhela usabe camera umbutho waseSnake Park engifisa ukwenza kube ufakazi babqwabe kulo mbutho unesikhathi esingakanani ngenye lo mbutho sikwenza ngeqiniso futhi sikwenza ngokukholwa nangokubambisana kuyaqhubeka nje umsebenzi wakho lapho sikhona sugadile umuntu njengabaholi ngiyabonga kakhulu ngokuthini phekwe ingane lezi okuphethe kulombutho ngiyaqala ukuthi unamakhaya amabili uyathembuza mani mamqabo sizoza kuwe ungakuthini einganeni zakho ezisancane inhlonipho nokuthi nomntwana oyibonayo lo mbukiswano lo abuka athanda ungathini kuye ithini nje izwi lakho lokuvikela abantwana njengoba uDisemba usuzondela ngiyafisa kakhulu ukuthi basithobe bahloniphe bahamba ngokusaba uNkulunkulu kuyosiza kakhulu lokho kodwa futhi njengoba ngilongikhona ngibabona beqhubeka kahle besihlonipha
besinikeza indawo yethu njengabaholi bebandla aqhubeke inhlonipho phambili kumbutho waseState Park. Siyabonga mfowethu, siyabonga. Cha la kubo kusalayo. Angithi manje angifuni kube ngazathi sihamba notsotsi inkunzi. Njoba ibishop ke balaleli bethu. Shona ibandla lakho olifethu ukuthi utholakala kuphi. Okungenzeka khona umuntu ongabuka ngale ko deep soul athanda ukusondela ngakuwena. Okhulumayo uGcwabe Sibongo uhlala eMapetla. Ngokukhonza ngikhonza nje ebandleni lasephileni kwabazalwane Church of God under Bishop Gwabe. Ubaba wengizala kweliphethe sekusele mina ngiyatholakala lapha eMtswaneni Primary School ku room 13 la ngikhonzela khona every Sunday. Siyabonga kakhulu ngolo wakithi nje uNkulunkulu ngathi nganigcina, uNkulunkulu anilondoloze nalombutho wethu sesizovala uhlale enkosini. Amen. Siyabonga, siyabonga. Uthi ibandla lakithi wayephethe ubaba. Asabe mfowethu nawe sibonisa umbutho la. Sibonise la umbutho lo yiwo lo. Umbutho yiwo wonke lo. Labafethu abasambeni yonke lo. Wozozo mfowethu wase. La amantombazana asembuthweni. Uzoba lamba uyabalenga ngathi sesikhona la ilanga Nkosi yami sibheke direction elanga. Ngaze ngokuthola fikile ekudinini. Ngathi ngifuna dadewethu. Nabo dadewethu esiphila nabo. Ngifisa ukuthi ndlulise umlayezo wodwa kubantu abahlala mhlawumbe eSnake Park noma abakhelene neSnake Park mayelana nomsebenzi esiwenza umbutho abahleli deqe mhlawumbe abangazi ukuthi benze njani. Anibatshela ukuthi kuyaphileka noma kuphileki lapha ngeniphazini. Kuyaphileka bangana basekhaya. Lento ayinabuzi kuyahlaleka ebukhoneni bukaThixo. Uzokhonza intando. Okugcina-ke ake nikhuthaze abazalwane njengoba mhlawumbe intsha yakwethu sivala kuDisemba singathini kubona. Ngathi nje sithandane ngothando lamaKristu. Uthando lamaKristu. Nje next year bangenza beze nje kodwa ngenhloso ukuthi bazokhuleka bazosinikeza uthando ubuthando sesifunayo. Nathi futhi sibanikeze lona. Nothi kuxokozela. Okugcina-ke sesihamba mfowethu woza-ke mfowethu njengoba ngisho ukuthi ngisikomlazi umntwana wakwaZulu sabele okuhlala khona emndeni-ke sesiyaphothula-ke sesiyaphothula. Hawu nayo insizwa besizele kuyona. Sondela Khathide. Khathide sondela insizwa esisondele nayo ebesize kuyo sizothandaza kuyona nayo iyona-ke ne iyeza sondela Khathide mfowethu. Woza ngapha mntanami, woza ngapha Khathide. Sengikugagulile nangigama. Tshela mina ngitshela abangazi mfowethu ukuthi uzizwa unjani since ever ungenile la embuthweni. Mfowethu injabulo enginayo inkulu umntaka baba kangangokuthi uyabona bekukhona izinto nje ezingagezeki empilweni ngizwa ngithi kodwa ngithe mangena kulombutho waseState Park kwaqaqeka okuningi nje umntaka baba. Futhi ngizizwa nginabafowethu ngoba makuna abantu namhlanje ngibabezile ngicela ukuthandaza bayidela abazalwane kukhona abangakwenza. So nje mfowethu angazi ngingathini umntaka baba kodwa nje ngikhululeke ngisho ngaphakathi ngombutho. Cha siyabonga Khathide usungakhululeka mntaka baba, siyabonga. Hayi umama Mqwabe usena ukhona la eduze kwethu. Ngifuna ukunibonisa ukuthi bazalwane akusizi ingane kuphela siphethwe ngabaholi. Mama Mqwabe awusho yini oyibuka embuthweni wayibuka wayithanda yakwenza ukuthi ugcine ujoin umbutho? Ngibona inhlonipho okokuqala, ngabona ukuthobeka kwabaholi esinabo. Intsha yami iyaphatheka ngase ngithanda ngathi isiNkosi vele lithi asehle, lifuna ukuthi isehle ukuze uNkulunkulu akwazi ukusiphakamisa. Yebo kwazwa kuhle. Awubhuguzele mina ke koza kwenu mhlawumbe abakhona mhlawumbe abakhelene nendawo mhlawumbe bakhona abaxakekile bengazi ukuthi bazophuma bememeze kanjani. Uthini kubona uthini umlayezo wabo kuDisemba nje uthini nje kubona? Cha ngithi nje koza kwethu uNkulunkulu ukhona noma izinto zikhona zikhona izinto ziyasidida endleleni kodwa ngithi abakhuleke baguqe bathandaza uNkulunkulu uyasiza ngaso sonke isikhathi. Cha siyabonga Mama Mqwabe usungakhululeka. Yibo wena ngibonisa khona ukuthi siphethe abaholi akusiwona umbutho ophethe wena Gazilimbi otshela ukuthi mhlawumbe sizovula ibandla. Cha azili ukuzovula ibandla sakha nje uthando nokukhulekisana kuze wena phakathi. Amen.